bafowethu njengami nje lokho kuphawula engicabanga ukuthi uMabalengwe uyindoda enginenankinga nayo futhi uMabalengwe uyindoda nje esixhumanayo nayo uyabona manje singabi ndawonye ngaso sonke isikhathi Professor uSpinoff phela mina ngizange ngimfonele ngithi mina banginikeze isipho Professor wasuka kuye yimina engaze ngambuza uSpinoff ngathi Spinoff akazi ukuphatheka kanti kabi uMabalengwe usufika la kimi kogudu uzungene usulethe more yabo Professor ngesilungu ikhawo Professor angithi yabo ngizulu inkomo Professor yabo ngithi abeze ukuphatheka kanti kabi ngoba le ndoda le yasemalmo uMabalabala Professor yabo le nehlola online Professor wathi lutho ngizobuye ngimbone ngathi mina cha wathula ngase ngiphinde ngimshayela futhi uSminoff owesedlule lapha ngase ngithi ngamfana kahle kahle usumbonile uMabalengwe wasethi hayi into abasayilungisele ula mthuthu nengulube ngase ngimkhuza ngathi mina ngaphe njalo ngento mfana uyikhulume lonto ngoba phela umuntu omdala uzama ukuthi uyolungisa mina nje nginacala mina ngangimkhulumele uMabalengwe njengomfowethu umfana lo wabe sengixaka sinakhona futhi sengimkhuza futhi ngidefendela uMabalengwe ukuthi angaxhaphazeli ayilokho nje umfana wakhomba ula mthuthu nengulube ngathi awufana ngathi ngimkhuza umfana ngoba phela sebenza abafana bahlonipha uyabo sengangizonda nje umngangami phela engizondele into engekho kodwa nje mina ngangithi ngiyamgqilaza umfana yabo ukuthi wayezomgqilaza umfana ezombonga ngola mthuthu nangengulube umnumzana wendawo simhlonipha kangaka uMabalabala cha umfana phela wakhuzwa yini ngazi mina nje ngiyathuka nje ukuthi akazange lethe lutho ngiyathuka impela msakazi hawu ngiyathuka ngiqinisile awuyakhala kodwa kasangishaya ngani kimi ucingo uMabalabala uyakhala impela ukuthi hayi le ndoda yagcina thatha udumo uma ebeke uyasho ukuthi wayeswale ecaleni ngathi nanisokhosini impela nje cha mina phela ngashayela sengishayelwa mina ulungana futhi akasekho ngisho emhlabeni ngishayela uBK benomdodo bengishayela nakhona nami ngingekho ekhaya ngihlalele mina bebuza ngendaba yalungana kaSminoff kwasho ukuthi mina ngitshela ukuthi mhlawumbe phela bamthintile nabo nakhona futhi akubona amaphutha ami lawo amaphutha okhozi njalo ngoba mina anginayo inombolo yokhozi yiba abafonayo anginayo ngisho yedwa nje ngishabasakazi nje sibonana emcimbini sijabulelana esihlukane lapha umuntu engangifonelana naye lapho okhozini sixhumana naye nje isikhathi esiningi sengalahlekelwa nangocingo lwakhe ngoba eningcuze lahleka ngangivama ukuxhumana nosinqa sempayane sasebenza khona benotshatha Professor lokwagcina lokho ngekhathi